Siyabingelela ubingelelo baba udokotela baba wesizwe babojabula umfana omuhle ungathi khehlela umlungu ogqoka isikibha seba focentric. Bakithi asibonga kakhulu. Sesikwazi ukuphinde futhi sasivalile sabonga kakhulu isupport ebelisinika yona. Namhlanje sinobaba futhi uMavuso sinayo ohlelweni sesithi ke asememukele futhi siyabingelela kehle. Ngibingelele ngiphinde ngamukele ithuba engilikezwe khona la ekhaya kwababa udokotela ngibingelele nje ngithi unyaka omusha kona wonke umuntu okhona. Siyabonga kakhulu Mavuso uphinde usiqiniseke inamba yakho ithini kehle. Inamba engisebenzisayo ithi 062 322 8297. Usiphathele idliso labafazi uthi ungahlushwa indoda leli dliso lifakwa emaheweni noma kwijuice. Uthini kubantu besifazane? Baba udokotela ngithi namhlanje ngiphathele abantu besifazane abahlushwa amadoda. Ngoba njalo silokhu siphatha izinto zabantu besilisa. Abantu besifazane singabaphatheli cha namhlanje ngithe ake siphathele bona ke manje ngoba amadoda ayahlupha. Kahle kahle angingayibeki ukuthi amadoda ayahlupha ngithi nje abantu besilisa bayahlupha. Okay. Ingakho ke sisikhandele abantu besifazane le nduku ukuthi cha lo soyenze nathi niyabonisana naye ukuthi cha siyayakha lento yakheneke kungabo ukuthi khona wenza omunye isilimo ama ukuthi nje nizibophezela ukuthi nizokwakha into eniyakhayo aphinde lo wesilisa afuna futhi ukube khombisa ukuthi ufuna ukudlala ngawo mbambe. Okay. Usho ukuthi amadoda asenkingeni lawa adlala ngabantu besifazane. Lawa adlala ngabantu besifazane basenkingeni ngempela. Ngoba yenduku ngiphethe induku yangempela ngifuna ukunikeza nje abantu besifazane. Umuntu wesifazane uyithola kanjani uneyasesa uphephu wenza kanjani? Ngisebenzisa uphephu kumposela bese mina ngimnikeze nje ama details wami wasebank angifakelele imali le yalomuthi angithumelele nePax code. Imali uyithola njani lethu abasebank kwenu wenza kanjani? Mina ngimnikeza ama bank details bese yena angifakela imali. Ngisho ukuthi uyithola njani bafika ebank bakulethele kwenza kanjani? Abasebank bayilethe kumina. Chaza ngibuza ke nje phela yena uyakaphepha ubona nje impahla yakhe. Ngibuza ukuthi wena abasebank bakulethele endlini mhlawumbe kwenze kanjani? Umuthi Imali leso kayifakile. Mayifake ebank iseyikumina mayikwayifaka nje seyifikile kumina. Ukuthi ifakwa abasebank noma uyena angazi mina imali seyifikile. Iletho bani kuwena? Iletha uyena. Uyena phela ukhokhile. Asola eDurban North. Cha uzoyinikeza laba basebank. Bafike khona balapha ekhaya. Ebank angazi ngizoye ngingekho mina. Ukuthi ufike nobani ebank. Mina ngilinde ukuthi imali wena uyithola kanjani? Ingena ebank imali. Umisile thobani kuwena? Bayideliver kumina endlini. Cha phela musho ukuthi ngibuza ukuthi imali letho bani wena kuwena? Yibona sekile manje. Ingaba nama security nebhangi balethe imali yabafuso. Bathuya basebank. Kusho ukuthi yena uye waye ebank wabathuma kumina. Ibank la ikhipha lezo SPV. Bathi SPV kama neDurban North nansi address. Ngiyabise le mali. Kithi ukuba le mali sebank izozana. Cha wena bengifuna ukwazi ukuthi wena imali uzuyithola kanjani? Ngoba lo muntu kude. Ngoba phela uyifaka ebank. Mina ngizoyithola kanjani? Ayike jazo manje inkonzo ngeke mama ngirobani. Mhlawumbe labantu abakhokhi. Mhlawumbe abakhokhi. Hayibo. Ngoba phela ngeke njengoba uhlala eDurban North akakaza kufike ngisho kodwa imoto kaFedility. Uyazi mina deliver imali. Mina ngisuka straight ngiye ephepha ngihamba ismooth. Ayikho kodwa into akho umuntu ofika kumina. Ethi ulethe imali. Elethe imali. Ayikho khokhi. Yabakhokhi laba. Bakhokhela ibank. Bakhokhela. Ngoba akekho umuntu usuka ebhekoza kumina. Cha ngibuza ukuthi wena uyithola kanjani wena yakhe imali? Hayibo. Ngoba phela uma uzothola imali kufuneka kufike phela uFedility abhaze umbuke kwicamera angene. Ubona ama security board ngeke ngiyaboshwa la uJobe. Bophaze baze. Kanti balethe imali.
yazi labantu kubanika abantu futhi akekho umuntu okhokhayo Hayi usekuthi Kuda ngibheke ngoba ngiyibuza ukuthi mina hawu wahambisa lapha kaphepha wena uyithola mina kanjani ngithola kanjani akekho akwayiletha hayi akekho akhona inkampani ekuthiwa ilethile ithi ithunywa abasebhenke hey ngoba yena uyayithola i-notification ephuma kaphepha akekho nofonayo wasebhenki ukuthi imali kunemali ngiyitholile uzikhunga uyeke kwakhe baba Dotela uzikhunga ngeke ngizobuyeke umuntu wakhe abantu badelela sakwenze kakhulu njani badelela kakhulu abantu badelela kakhulu baba Dotela abantu bayakwazi ukuthi bahlangane ngegama lakho la behlangana khona ngezinto futhi ezingabathinta ngiyakuzwa khehle ngithi ke mina ke uma sokuthi uyalibona uyasonda ukuthi sekunabantu asebehamba ngemuva naye sebefuna ukuthi bahlangane ngegama lakho ngizafike ngikunikeze umuthi mina mase ngikutshela uzokwenza kanjani sobiza ngozikhunge wezithi okay yima ke umuntu uma usebenzisa lozikhunge akeka kwazi ukuthi athi mkhulu mina la ngikhona ngeke ngikwazi ukwenza ngicela ungenzele wena no uzikhunge udinga ukuthi uzenzele wena angeke ngikwazi ukwakhela uzikhunge ngikuphalazela mina ngophalaza mina ngoba lapha abodokotela sakhe nje umkotshanyana omncane ongaka aha ebese ubheke into isihlahlanyana isincane khona izihlahlanyana hayi kodwa noma isiphi khona nje lokho kumilayo okube izihlahlanyana ezincane lapha ngizokutshena ukuthi ufuna uye endaweni kanjani khona uzofika wena ngokwazi ukwenzela lento kwaphela nisuke ebhizi uyasho ukuthi ngizobenzela umuthi ngeke ngikwazi ukuphalazela lapho mina ecela noma ungakuthiwa ngikhokhele emalini wayifaka ebank bayilethe ngeke ngikwazi phela lapha nafuna ngibize igama lelo ngalazi kusho ukuthi uzongitshena ukuthi ubani hayi ngikasela asibuyele kuzikhunge yebo uzikhunge umuntu uyawudinga uzikhunge uyawuthunyelelwa ngophepho ufika ubhaliwe wenziwa kanjani ukuchaziwe ngiyakunikeza umuthi oyikhunge sekubhaliwe yonke into ama instructions wena ufunakala uthi uma ufika bese ufunde uthole ukuthi ama instructions ukuthi usebenzise uzosebenzisa kanjani ngoba ngisuke ngikwenzele yonke into mangikuthumelela nje kwaphepha ngisuke ngenze yonke into uzokwazi ukuthi uyifunde ukwazi khona uzokwazi ukuthi usebenzise ngiyakuzwa khehle ngiyakuzwa ukhulumelana ngomsebenzi wekhekhe levelvet uthini kubantu namhlanje ayisho uma ngisabasiza nje bengibasiza kade sizoqeda unyaka ngisayiphethe futhi ivelvet ikhekhe ngiyakutshena kodwa ukuthi uzolithenga kuphi ngoba uzokunikeza lo muthi kanti yini wena ukhuluma ngayo lana ukufaka umuthi manje uqala uthe ivelvet cake umuthi ungena mina ngikuthumelela umuthi bese wena uthenga ikhekhe ivelvet ebese uyosebenzisa ke lo muthi kulona ikhekhe ivelvet hayi ukuthi ngikuthumelela ivelvet anginalo ivelvet anginalo ikhekhe iwena umthumelela umuthi ahamba uthenga ikhekhe bese ngimtshela uzokwenza kanjani umetha yakho abantu bazana samakhekhe lana angisho udayiswa intombazana ikhekhe ngithe hamba uyothenga ikhekhe la ngizokutshela ukuthi uzokutshela uzoqhathela beklaro bawa ukuthi ufuna ikhekhe uyolithenga bazokudayisela akho lamuntu wazana azokudayisela uthi kuthiwa uthe kwama uzangizothenga ikhekhe bazokudayisela futhi uzolibona angishonga ukuthi hamba ulithenga amantombazaneni kodwa uma ufuna ukulithenga akayesitolo afune ivelvet ngizokutshela hayi noma isiphi futhi isitolo ngizokutshela mina ukuthi uzoya kwesiphi isitolo ufike uthole le yayithola ke le cake velvet uyalithola ke le cake leli velvet umuthi ususebenza kanjani lapho usuyalithatha ke leli cake ikhekhe libo round nje kanje bese wena ukhipha lo piece libe njani lime nje kanje musu ukhipha ukhiphe lo piece ume kanje Olqa le cake la lime kanje nomsele phakathi ofunakala ngoba kulomsele ikhekhe limise kwa lime kanje all right kwa V shape okay uyalidonsa bese uphinda ulisike phakathi lizowangala nangala all right usuthatha lo muthi usuyovuvuzela ke ngapha nangapha okay usuyalihlanganisa ke manje phinde uyalibuyisela futhi uyisela ke manje ikhekhe usulibamba kanje usofuneka igama lakhe straight lo muntu esimdingayo ulibize linjengoba linjalo uthi bani wakabani uma ngiqeda kudla leli ikhekhe ngizodla wena ubulidla uthi ngisho ubulidla
Usuliqedisa. Alidle nje one way. Usulifakile ilumba. Asanidle one way. Ngeke uphinde uyoliyeka amasudu awusalithandi. Uzukhathele. Ushuthi khona isakhathele. Hayi. Ayikhathaleki. Hayi ukhathaleki. Ukhathela kanjani? Ayikho phela into ayikho into edlula ikhekhe. Ayikho uyalifuna umuntu umsezwe ekhekhele velvet imali efanele ulungise funakala ungilungisele nje u950 uphinde ungilungisele no110 wase posting ngoba funakala ngipost sengwenzile lokhu ngalidla lekhekhe kwenzekani kuloyana yini ezodala ukuthi angiqome yini ezoyenza ukuthi angithande njengoba uthi uma ngiqeda kudlalela ikhekhe ngidla wena usuqedile usufakile lento funakala uyenze ebusuku alright mawulala ufuna uyenze ebusuku lento ngabo 10 eselele wephuphe ngathi uyadlela ungalenzi esahleli ufuna wenze show ukuthi nje ubone ulala ngo10 obvious nayo uselele ngoba ngesikhathi ulidla ngesikhathi ulidla ukhuluma uyaphupha yena ngathi okay ngesikhathi ephaphama uphaphama uhleli nawe endlini okay usumdlileke vele akusekho futhi ukubuyela emuva sekuthi nina senizohlangana ngendlela enihlangana uyena kodwa futhi uzobe sekudinga ngoba phela usumdlile usenza ukuthi wangidla manje uqeda wathula manje sekuzoba kuwena ukuthi wenze njani ngizoke ngibuze lana amakhekhe ayahlukana uthola ukuthi le khekhe le velvet ngathi li fake linye ngathi no cream omningi uzobuza nje ukukhuluma lana lamakhekhe anganoma efana yini ngithathe noma eliphi uthini umuntu uma sewufika kule store emzobe ngikuthuma kusona ayikho fake ayikho fake lese njoba ngikuthuma kusona ayikho fake kodwa uma uzolithenga emgaqweni nakulama shop lawa azibhedelayo uzoyithola ifake thola ngathi udala ungangifoneli okay uyamthela ngekhekhe leli lothi uyamsaba noma lo muntu osifazana uyamsaba ikhona indlela iyefana indlela ukuthi benze ayifani la indaba ngafani manje ayifani nabantu abefani nani ikhekhe liyafana kodwa alfa liyafana kanjani ke yonke into ifana la kuzokwenzeka mhlawumbe uthi lo muntu omtholile unemali umuntu nje onemali uyamsaba futhi ngiyamhalela ke uyamsaba futhi kodwa ngiyamhalela uzokwenza kanje ke musungiziba ukuthi nami ngiyamhalela lo muntu nami ngiyamhalela kodwa kumazi okuwukuthi wena uzongiqoqela leli khekhe ulubeke la nomuntu uzobe sowula mase ungishuthele okay uthi baba uMavuso nangu lo muntu sengubeke la nande nekhekhe sengilibeke la lo muntu vele umfunayo uyamsaba kodwa futhi uyamthanda unemali lo muntu okay ngizokufundisa mina ngoba ngifuna ukukufundisa nokuthi uzomshela kanjani ushuthi ungakwazi ngimfundisa ukushela fundisa emini ngimfundisa emini kuphela umuntu yabona emini fundisela ukuthi uzoyenza kanjani le uyakubhazela wenza njani uzofona okay uzofona usho ukuthi baba uMavuso senginazi izinto ngoba kade uthe angishuthe nazi izinto sengisho sengicela ke manje siqhubeke neprocess sengizabe sengikufundisa ke mina ukuthi uzomshela kanjani kodwa uma kuumuntu onemali naye uma lokho sikwenza uma kuukuthi ufuna umuntu onemali kodwa uyamsaba unobiya usawakha ukhona unobiya baba ukhona unobiya ngifuna ke ukuhlukaniseke unobiya womuzi nesibethelo akufani okay athi umuntu hayi wathi uzongibethelela cha mina unobiya mangikwenza ngisuke ngizobiyela yonke into ephakathi komuzi naye noma ngabe ichwali lenkukhu kanti mawubethela usukubethelela nje umuzi mhlawumbe uthola ukuthi izingane o imfuyo akusangeni sekuumuzi nje ukuthi mhlawumbe umuntu ongene ufaka ikhonkwane so ufaka ikhonkwane emakhoneni masikhuluma ngonobiya suke sibiyela yonke into esekikhona ejalidini okay lo wawuyeka lo mfuyo ngoba uthamasela abulawa ngeke anguyeke lo wemfuyo ngoba umnotho wethu lapha yimfuyo thina abantu abamnyama noma sesawunikeza abamhlophe inkomo yimfuyo nje yonke cha abantu abamnyama kufanele bafuye abantu abamnyama ngiphethe umuthi othi mozo ngitholela nje ubulongwe benkomo eziningi bese uyangifonela ukuthi bamavuso into encane nje uthatha uplastic wesingo ufuka ukuthi ufa mongakwazi ukungena xhumana nongaphakathi angagruphi angawuthathi la awuthathe ngaphakathi mawuthathe ngaphakathi so yamfanele bamavuso sengenawo ubulongwe bese ngimenzele okay all right no ngiyakuzwa khehle for amadayisi wenzani ngamadayisi ngiyayizwa uhlobo lwamadayisi wenzani lapha amadayisi baba udokotela lapha emadayisini ngiqondene ngqo nabantu abafuna ukuthenga stationery izingane kuzibuyela esikoleni iuniform
abanye abaqala izitokfele abanye kuphela unyaka besanemsila ezitokfeleni Ngiyakuzwa. la ngisuke ngenzela nje ukuthi uthole leyo madlana yokuphuma kulezo zimo njoba kade ngibayinikezile kade siya kuDisemba bekwazi ukukhava lapha nalapha baba noDisemba omuhle njoba sivuleleka kuJanuary ngiyaphinda futhi ngithi naka amadayisi akhona amadayisi uma sowasebenzisa ke ngiyakufuna ukuthi uthole nje ingane ukwapheka ngoba ufuna uwapheke uthole nje ingane encane njengakathombi yona isuke izowakhipha la uwapheke khona bese ngiyakutshena ukuthi noma uthola ugogo Ingashi. Songasho. asuke sekupholile uyawubilisa uthi umuntu kodwa ufuna wakhiphe la kade uwabilise lo muntu engisifaka umuthi lapha umuntu ofuna wakhiphe ufuna kube ingane noma kube umuntu omdala Wakini hayi noma ngabe wakini kodwa nje kube umuntu osemdala isalukwazi. isalukwazi nje noma ikhehla Ikole sezivulile kanje. isivuliwe isikole ngokudokotela manje Ukushusa lozosibala eduze nje ugogo ufaka kancane sendlebe. Uzothini? angazi uzokhuluma kanjani naye ugogo wakho kumele Sizothi bahe wenze ukubizelani. uthi uthi akufakisa nje emthini angijebule abize avela fonele lawa masekhona uthi akufakisa Uhle mhle kade ipheka nemsamo. uthi vela akufakisa Bezokushaya. Hey, azirafanele umshana wakho lo iphoyisa. Avela shaya iVenisfates. avela ngithi bebesela china avela thathe lekeke yakho ke labanye bafike ngo12 Bathi ugogo wena nje uthi kulo kupheka ubeke lapha emva kwensika. Nanjani wami Uthi akafakisa. Akubona ukuthi uthathe. Hey ngeke bazoshaya abantu. Cha ake sibuyele kulo amadayisi ngifuna ukusichazela kahle. Yeah. Yeah. Uyawufuna umuntu yini la ithathayo? Uthenga amadayisi bona uthenga. Uyawufuna nje amadayisa wami. Oh, okay. Nomuthi. Okay. Mina ngizomposela amadayisi kanye nomuthi. Yena into engifuna kuyena amakhadi asebhenki. All right. Ifunakala ngitholela amakhadi. Umuntu onekhadi ekhaya. Noma labani. Noma likabani. Ma unekhadi nje ekhaya lithatha libeke la. Even no SARSA lo Lilele pension. alithatha libeke la. Alithatha libeke la. Kuzobe sengimtshela yonke into kodwa ufuna wonke abe la. Bese athathe lamadayisi wabi mase ngimtshela uzokwenza kanjani. Yeah. Khehla inamba usenalo noma usishintshile noma mhlawumbe bayihekile. Ikhona inamba babudokotela angazi ngiyishintshe ithi nje 062 322 8297. Okay, sibonga kakhulu bonga babudokotela kade ngenobaba uMavuso siyathobeka. Siyabonga.